indlela yothanda ukufa nokuphila ameva namagquma. Wakhala umfana osemusha ngokeminyaka kepha ngokwebanga lempilo sewaba yisaguga. Uthi hlezi uthando lafela ezinkalweni alangalanda ngehlahla ngakho selisipokela. Uthi esikhathini sasendulo uthando beliyindlo kuphephela umphemo wokukhosela umuzi wentokomalo. Uthi namhlanje selaphenduka umnqakiswano umjikijelwano wenhliziyo ezibuya sesiphukile. Selaba nentengo lingenani okungenani akube nenani lemali ephaketheni lensizwa ukuze kuphile. Hey lafe lihle kakhulu madoda. Uthanda kusesilo leliyathanda sekwaba yithuluzi nje lokwenelisa inkanuko uma ngasisi isikhathi sokuphindiselela. Sekwaba isithiyo sokufeza ukuvodla izibaya sobonumzane. Uthi nabafika bemsulo othandweni ohambeni lendlela yothando babantekenteke zife ngamvulo. Efakaza ethi indlela yothando iyikufa nokuphila ameva namagquma. Ngase